Before singene ngizocela uvala amehlo Hawu futhi ngoba isupplies iphela. hawu 2 minutes kade uphelile. Hayi uzohamba khuleka. Minishana nje. Yaphuthuma mina. And ngiyathemba uzoyithanda. Yini? Nakya. I never meant to hurt you. I never meant to break your heart. I never meant to cheat on you. Please, ngixolele. I never meant to hurt you. I never meant to break your heart. I never meant to cheat on you. Please. Angixolele, ngixolele. Mina ngixolele. Mamkhize wami yeah, ngixolele. Mina ngixolele. Hola, yeah, ngixolele. I never meant to hurt you. I never meant to break your heart. I never meant to cheat on you. Please forgive me. I never meant to hurt you. I never meant to break your heart. I never meant to cheat on you. Amkhize wami. Qhubeka mfana. Juleleni manje. Oh, stand aside. Nice. Yacela kwabe wami. Oh, mamkhize wami. Angelo ndiqolele. Yacela stand aside. Oh, mamkhize wami. Ngiyaxolela baba. Which one? No, smack. No.